Awuyabo le friendship le boy. Ifana nale yethu. Nanomsaqala nje. Sure. I can feel it boy ukuthi are you the one bana yamwena? Yabona thina boy. Khohlwa boy. Ya mina. Hello. Hola boy. Ukhuluma noKhethu ukuthula la. Hey, ukredi ntwana yami. Ngikren boy. Ngikukhumbulile mfana. Ikolo kumele zenze sivule mfana yo. Kunini? Yesh mfana. Hayi imloyo boy, imloyo. Wenzani boy? Ntwana ngibhekelela imovie. Ngiblome noMandla. Mandla. Oh, lenu kaMakhwapha nomlomo le. So uzothini manje boy? Oh, mina ngithile othi hlaliza kini da andiyakudina ngoba wazi ukuthi ungayitshela kanjani ukuthi ihambe iyogeza. Uku loudspeaker mfethu. Ndoda ngize ngawe mina. Apo unamanga boy. Ushilo wena wathi lo muntu unuka indoni umbuka nje. Wena vele wayitona uthanda amanga kawo. Hey. Ndoda ushilo wena wathi lo muntu lo uya emona unuka indoni unuka amakhwapha unuka emona kagezi umushuzo uhlaza nakubana abantwana baseklasini la. Wena ntona unamapo unamanga boy. Unamanga vele. Hayi vele. Wena ntona vele. Ntona wothanda amanga boy. Wothanda amanga baba. Yeba unamanga. Yeba unamanga. Ha. Ha boy. Hayi baba, hayi. Ntona unamanga. Mira. Ntwana mina nini ungibonile ndoda ngize ngawe lento leyo uthela umuntu igama lakho uMandla makakana amandla egezini sizwe ngawe lento leyo ntwana unamanga boy hey ntwana ukhuluma iqiniso kawani futhi akhontana batsheli siyabonga for ukubhekelela le video sicela like and subscribe lapho uma ngabe nifuna uMandla anishaye nani